destinies labo ngenxa yokuhluleka ukubona isizini lokuhanjelwa kwabo. I think tonight before host and other seniors that are here, I want us to ascend the stage and align people. Let us seize the moment.
usugade ngawupho ngoba lungangeni eqalekisweni kunobuso ngakhe. Siyakhulekela uNkulunkulu ogcwele kuwo wonke amagate angenela lapha. Bakuthembekileyo zonke ikhonkwane koseyigade leli dolobha seyigusula ngenxa lomusa. Egameni likaJesu waseNazaretha zonke ikhonkwane eziphazamisa abantu uNkulunkulu ogcwele wabeka inkosi kulo muzi waseNkotho. Baba sewuze wafaka watendela abantu bomusa ngakho lo musa baba wethandweni awudli uqoboshisise into emeleke Nkosi nephambili nabantwana bakho. Sufafaza yonke le ndawo lomusa. Sibekela umkhathi baba wethu omuhle ukuthi ngeke usamazo uma phambi kwalomusa awunamikhonto uNkulunkulu athandele eyodlula nomusa iphinde Nkosi beziphazamise izintweni zabantwana bakho. Siyabonga baba wethu ogcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle. Siphuthisa onke amacebo esitha esiwahlele ngalomuzi esikuwo sophongolo. uNkulunkulu ogcwele nangabantu Nkosi yami bobabekelana. uNkulunkulu wethu ogcwele ungavumeli sici ukuzongcolisa le ndawo umusa ungaka. uNkulunkulu wethu ogcwele, uNkulunkulu othembekileyo, siyabonga ukuthi bonke laba balana uNkulunkulu ogcwele banephosini kulomusa namhlanje ebusuku. Akekho uNkulunkulu wethu ogcwele ozovuka masiphethe isilinganiso somusa kanje uzeni lana. Baba wethu othembekileyo, uNkulunkulu ogcwele usuka lana kuyamela phezulu. uNkulunkulu ogcwele umusa uyafafaza phezu kwabo ingilosi yomusa. Baba wethu ogcwele, uNkulunkulu omuhle ubaphathisa. uNkulunkulu ogcwele noma ngabe izitha besithe ngeke baphatha lutho empilweni yabo yonke sebeze bafika esikhaleni somusa. Umusa uvumi bena umuntu ongaphethe lutho. Umusa uvumi bena umuntu ongabaleka kuyena. Egameni likaJesu waseNazaretha, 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 egameni likaJesu waseNazaretha. Sibebezo umusa phezu komusa, sibiza umusa phezu komusa. Egameni likaJesu waseNazaretha sibiza umusa sithi into, sibiza umusa sithi umlando, sibiza umusa sithi abantu, sibiza umusa sithi indawo. Babuke sibukeni somusa ebusuku. Siyabonga baba wethu ogcwele. Siyabonga uNkulunkulu omuhle ukuthi umkhathi wasophongolo ulalele ebusuku, ukuthi umusa uphithiwe kule ndawo. Baba wethu othembekileyo, siyabonga baba. Funa abantu abazoyithoba phambili. Noma ungaguqanga ume ngenyawo, it's fine. Align me Lord, align me Lord, align me Lord, align me. Ngiconnecte Nkosi nabantu bohambo lwami. Ngiconnecte nendlela yami, connecte with my destiny. Ngifuna ukufathuza, ngifuna ukuhamba eceleni kwendlela, ngifuna ukuhamba endleleni leyo wayihlele emaphakadeni wayimisela ukuhamba kwakho. Cela uzothandaza uMphostoli Masimola. Ngoba wena uNkulunkulu akhulume ngawe ngale ndaba le.
ngicela ibandla nabo wonke abaprofeti nawo wonke ama-intercessors aphume ehlabeni ke sithandaze. Ngifuna ke sithandaze. Asizeli kuzoba wosithuzimila. Ngifuna ke sithandaze. Ngifuna ke sithandaze. Ke sihlafuna intelezi. Ake sihlafuna intelezi yethu yasezulwini. Ake sihlafuna intelezi yethu yasezulwini bazalwane. Sirikatha makakakha. Sirikatha papa shanda kana mahado. Karia saka makodo shanda na. Kuna ke sihlafuna intelezi bazalwane. Please, egameni lika Jesu. Seta kaparado shadaya. Imali kuza tekodaya. Rakosa kataya. Ipapalu satata. Rapata kondayake. Yakadu shatorakete. Saluta palakata. Akokata kata kuze. Bakoka saturia kata. Ela payano. Sokato kandakaya. We speak alignment. Satorada basata. Rakatakatokayaka. Rakakakatakatoya. Lakakakakatakaya. Eshababa. Erabatadasaya. Shimalatoya. Sotata satarana. Sakapata kushata. Rukata kosate. Nakutakatako. Yakopakataka. Yakapatakataka. Nababa soto. Eyapotatetayo. Ekatakapatakayota. Nakatakatakura. Sakapataka. Ikoyata. Aladosa telemerekato. Ipanakatakata panakata. Ipatakata sukatakata. Rakakatakata panate. Ipanadosa telia. Ipandekekesaya. We speak grace upon grace. We speak grace upon grace. Sandelo tapana soto. Ipanateketenabada. Apana kotaka. Apatoda. Asuta. Repando koje. Shikata kesayo. Rakota ketamana. Amalituya. Ishaya. Italamaya. Ishanamaya. Itolayata. Zakatake. Zukamataka. Ashakakakata. Robato kandeya. Idididididi. Shandeveve. Sutelepela. Ayate. Shanda palatokama. Sepala kotota. Rakatakata palasa. Sekatakata patakata. Rakatakata. Shikala parado. Lakapatakaya. Ripasa. Sipalamade. Shatoya. Ipalasoto. Yashane. Ilamayata. Ilamadeya. Shanda nakata. We speak alignment. Shana Tibia. Shana Diviano. We speak alignment. Hidio. Sekia, Akupakatake, Libara Mosata, Rakababasa, Shapatokaya, Ikapatokaya, Ikapaparate, Elalia Nebose, Elalia, we speak alignment, Ilimutalia Nebose, we speak alignment. Italianina, Ishani Akade, Isani Badi Oliadase, Imama Itako, we speak alignment, Shani Miriase, Airiba Kosetai, Shakata Kilimidosata, Ripana Kavando, Ipato Kusha, Rikata Kadaba, Alimusate, Italoko Sakete. Elalia Mama said, Ilima,
We speak alignment. We speak alignment. We speak alignment. We speak alignment. Shadi Malikos. We speak alignment. Shanda Koteria Kosebraka. Ravandi Katosa. Silikote Kitabalikose. Shane Maria. Shane Miria Sotera. Helala Mama Seida. We align you with your scroll tonight. We are aligning you with your scroll. Shanda Kostekia. Atiketila Baraka. Atapali Shalika. Yes, Lord. Dibakurama Anteli Katapania. Rosentalia Apatonda Ikatopai. Rosanto Ilia Atosinia Apafu. Yosandali Pakundalia Atola Asia. Yoli Atosinia Apakushenda. Rupa Pasentolia Apaposia. Retonda Rika Sontelia Apapasento. Rushatenda Ilia Apaposa. Rusheta Papa Basulia. Rosontolia Elia Papa. Resetelia Dalima Boseke Tonda Filia Arose. Rushenta Katai Temosilia A. Rusepa Tondelia Apaposela. Yula Etelia Doli Papuseke Pashia. Rosenta Pilia Asele. Retenda Rika Tosinia Atosele. Ripatondalia Osenteli Kadai. Rosenda Lilia Atonda Filia Arasuke. Lupa Sentelia Tostelima Aya. Losentelia Elia Hetelia Ala. Sonda Elia Asuke. Masutenda Filia Arasenda. Rusenda Lia Atenda Limpasulia. Lupa Tenda Resiti Katoni Maria. Lipa Pasika Pasila. Yele Silia Asuke Tapaina. Lusenda Lia Elia Suke. Masutanda Lia Apatanda. Sulimatenda Filia Aselia. Lipa Pasunta Paine. Elienda Siki Papasela. Lipa Pasitia Andosiki. Yes, Lord. Yes, Father. We thank you, Holy Spirit. It's happening like they never before. In the name of Jesus, you show your favor and your kindness upon your people. The light will come upon them. In the name of Jesus Christ of Nazareth, there is nothing that will ever stop the church in Pongola. We declare in the name of Jesus, Amuna mnyange ofalwa phambi kwethu, amuna sitha siyoma phambi kwebandlalakho, amuna mnyango ofalwa isitha. We declare in the name of Jesus Christ of Nazareth. We thank you, Father, ukuthi uphula imgoqo yesitha, ungamla imgoqo yobumnyama. Akekho sofanelwe kusuka namhlanje. Sihlakasa umkhathi, sihlakasa ngaphansi komhlaba, sihlakasa ngegama likaJesu. We release the power from above. Uthemba sesibophe emhlabeni, ezulwini kuyaboshwa sikhululayo, nala kuyakhulula yenze njalo. uNkulunkulu wethu ophila. Yes, Lord. Yes, Lord. Hipanosia. Heli makatai. Kuphahla amabhodlela avaliwe. Kuqaqeka intambo eyifasiwe. Kuqaqeka ukuvuleka amabhodlela agqithiwe nempahla eyifihliwe. Sapatoka paya. Sika papa setele yahata. Akekho yophila phansi kwesiqalekiso. We declare in the name of Jesus. Hela masa. Hela masutika. Akunenyembeza izokhishwa. Sikhishwe abantwana bakho ngenxa yesitha. Sisibuyisela ngeindlela eziyizinkulungwane. Hela papa suyi. Ripapa satokani. Sibopha njengeyimpumusha engaSamson. Sibophela ihloti zemlilo emsileni yaso. In the name of Jesus Christ. Nalabo ekuvaleke khona kuyovuleka. Nalabo ekufungwe khona kuyoqaqeka. In the name of Jesus Christ. Siyala uNkulunkulu ukuphila esiqale ebusweni kusuka namhlanje.
Siyala Thixo ukuphila ngaphansi kwesimo sesitha kusuka namhlanje. We declare in the name of Jesus. Yes, Father. Yes, Father. Shall we go to the Lord?